ngifuna ukucacisa lokhu, wonke umuntu ozelwe ngaphansi komthunzi welanga uyalidinga igobongo lakhe azolidla. Ulidla kanjani igobongo na? Cha, angithi umuntu nomuntu ozelwe, ingane nengane ezelwe kufuneke ibe nokhamba lwayo nje olubhekene nawo ngqo, olungahlangene nabanye abantu. Umuntu nomuntu nje kumele ebe nokhamba lakhe. Ilapho-ke ukuthi uma usudla lolo khamba-ke, uma usuyithola khona usudla igobongo. Leli igobongo lelo olidlayo elinjani na? Ngeke ngilichaze phela lonke, kodwa imithi leyana emhlophe isikhathi esiningi. Onhlanhla ngicela ungayichazi imithi ngoba ngizile ukuzofundisa ngemithi ukuze nginga-waste isikhathi. Ngiyochaza ngelinye ilanga. Imithi leyana eyidliwe nje yibo abantu abayizangoma eminye yayo. Kuze kufike-ke lapha esigabeni-ke sokuthi wena okwakho ongathi kuthanda ukwehluka manje, sekuthanda ukwehluka seku-abnormal. Ilapho-ke okufika khona-ke ukuthi usuyithola usuthiwa unomndiki noma umndawo okanye umnono. Lapho-ke usuke usuye entwaseni-ke uma usuqala-ke udla lawo magobongo, uvamise ukwadla entwaseni. Akujwayelekile ukuthi uwadlele ekhaya ngoba into esuke isi-discover-we ngesikhathi usubalekele kulowo muzi obalekele kuwona, ozofika uthwase khona. Nakhona akuzukusho ugobela ukuthi unani, uzothi ugobela uma e-communicate-a nawe ngalesi sikhathi uchaza into yakho, uzobe eseyibona yena njengomuntu onesipiliyoni. Nanokuthi ngesikhathi eqhubeka nawe kuyayiveza ngithi kuwena kulokhu kuyiveza. Before siqhubeka kakhulu-ke, abantu bakithi-ke bafuna ukwazi ukuthi umndiki yini.